Siyanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela ngempela ke kuseyena umuzwa kwamthabela khona le mntu bantu bengomo ayixoxa inkomo zini pressure yala zophondweni isikoti ngaphansi kwentaba uMachuchana. Abaningi bathi samba sizwe lonke. Siyakubingelela kuphi na kuphi la ufinyelela khona umbukeliso. Namhlanje simphathele udaba ngempela lensizwa esencane kakhulu eyibulele. Ngenxa yokucwaseka ize yakhetha ukuyibulala lensizwe lisencane kakhulu enebala elithe ukwehluka ula eswajwayele inebala elimpisholo ngokwesizulu ngiyazi ke mhlawumbe umpisholo abanye abawazi nebala elimnyama ngolimi olujwayelekileyo nami ngimnyama angicacisele kodwa elakhe kumnyama lokhu esingakujwayele iyayibulala ke lensizwa kuthiwa inani inemelanin melanin shiyo njalo ngibafethu iyakhetha ukuyibulala ke lensizwa engathi ibithola ukucwaseka ekhaya kwifamily la ephuma khona ibiphinde ithole futhi ukucwaseka even nasesikoleni so yayisibona ukuthi ishuthi impilo eyiphilayo uyedwa ke akayithola indawo isupport kodwa insizwe be right nje ububona ukuthi insizwe right but inkinga umehluko kuyena ileli bala lakhe ngicabanga ukuthi kube isenze simbi kakhulu esenziwe uthisha futhi esenziwe umndeni wakubo ngicabanga ukuthi umuntu osuke ehlukile kuthina kufanele noma ngangayithola isupport esikoleni but ekhaya kubalekile ukuthi athole isupport ekhaya angazi bafethu ungathini umbono wenu yabona ndokucwasa impilo inkinga ngoba abantu abaningi siyabaluza ngani ngokucwasa ingenzeka futhi ukuthi ubafu yena loyo bese mhlawumbe abazali besenganabo yabo ngoba angicabanga ukuthi abazali ibona abakwazi ukuseka ingane zabo noma kuthiwa ibhekana nesimo esinjalo ngoba ekuveza nje ukuthi nomndeni futhi kuyacaca ukuthi abantu vele nje ihlobo nje yabo vele lento le tandane this and that for sure lapho yawareceive namagama kanjalo so kadala ukuthi naye agcina seyibona ukuthi hayi lo mhlaba ngiyam useless yabo lo uqinisile mfethu ngicabanga ukuthi uthola ukucwaseka ekhaya la usuke uphuma khona ukwenza ukuthi ugcine uluze nokuzethemba nefocus uzenyeze wena so yize khona ngusupport ukuthi ayibulale kodwa khona bese kufanele uma engayithola ngoba phela noma ungathola ukugxekeka ngaphandle but mufika ekhaya kufanele abasekhaya umsebenzi wabo buyisithemba leli lahlwa ngaphandle la kufanele uqale so uma icaswa ekhaya acoswe ngaphandle but insizwa nje lebi right ukuyabona umuntu uyambheka kakhubazeke indawo but umehluko kuyena nje ukuthi ube nebala elithe ukuba mpisholo mbijana so asazi kuthi noPaula kwakho wena mbukeli ungalapho ngasekhaya ngayo lensizwa lo ubona ebivele ecamnile evelayo namanje ukubuza ukuthi manje lesifo lesi siyasabalala nje impela angifuni ukuqamba manga ngani noma ngizothi isifo noma yini kodwa nje iveziwe la shana sibazo nansi ivelile nje khona la bayibona bazoyibona ngathi insipho nje uyazi sikanjalo mina ngokuyibona kwami yazi like lento okuthiwa imercury yazi mercury isigidi ngesizulu amabhinqa isebenzisa ekushayina abantu ingene ebhandeni mangushanga ufaka ibhandeni nalento mangushaya phansi kanti futhi nasebholini iyasebenza mangibophelela emlenzeni ngihahlela ibhola even noma ukuthiwa ngale kwesentalini khahlela leyo ngena phakathi ngathanda ifayo nahlolelayo so ke like umercury but umehluko kuyona yona imnyama leyanto noma yona impisholo so mercury wona usilver so angazi kodwa ke ngathi onolwazi ngayo angaphawula ake siza ukuphawula kwakho wena mbukelo ngalapho ngasekhaya ucabanga ukuthi baphindele igama leli sifo yini
ufuna ukuyifunda kahle ngoba uma ngizovele ngikhulume nje mina ngizogcina ngibhede yabo. So uthiwa lo muntu unani imelanin MELANIN melanin asas sozo ngawe mbukeli sodibana kwi-comment section ama-comment akho angena kuthina siyawafunda futhi siyawaphendula. Bye bye.